Nanku kumfanekiso oqoshiwe sekulethela wona engathi ke la ukhona ungakwazi ukuthi ukusize ukwembulele ezinye zezinto ezithinta amaphupho njoba suletha inhloso ukuthi ukucacisele ukunikeza ama clue eyintweni sokuzoyiphupha eziqolene naleli phupho esobe sikhuluma ngayo namhlanje. Engathi ke la ukhona ungalondeka uphumelele uphile ube nesikhathi eside sejabulo ebudlelwaneni bakho nalawo zama khona nje empilweni konke okwenzayo kube impumelelo. uNkulunkulu ekulonde njalo kuvikele kuzona zonke izitha zakho. Mina ngigama nguPasoningi nanku umfanekiso sicela ukuthi uqale wenze okufanele subscribe ulike le video le siyacela kuma ukuthi umuntu obusisekile ikhona account number ekhona kule video ungayisebenzisa ukuphonsa nje isivivaneni kwamukelekile kumnikelo ovela othandweni ongawufaka yona ke le channel njengamanje sibheke la uNosipho obuthele uzithi ke mina ngiphuphe ngithenga iice cream. So iice cream ngena ukuthi asisho nje ice cream asiqale ngocream into cream masibheka emandulo umasibheka biblically ucream kwakuyinto eyayingadliwa inoma ubani kwakuyinto that was reserved for omntakabani for abantu abacaphuna kusali. Uma uno cream wawuthatha njengomuntu ocaphuna kusali kusho ukuthi yayinga affordwa noma ubani. So abantu ababeyibaba no cream esikhathini kwakuba abantu abacebile abantu abamekahle abantu abaseyikhundleni eziphezulu usho ukuthi ke lokho kwenza ukuthi ke uice cream siwuthathe njengephupho elihle. Number 1 uma uphupha ice cream sithatha njengophohle kakhulu nolivameke ukubika inhlanhla luvama ukubika incebo impumelelo noma ukuchuma nokuthola nje injabulo nomzuzu omnandi wesikhashana ozodlula ke kodwa ngokusheshsha. Job 29 noma ke Job 29:6 when my feet were bathed in cream and the rock poured out streams of oil for me. Yayibona ke lento. Number 2 uma uphupha ice cream usithatha njengophawu luhle uma ubudla lusho inhlanhla lusho isibusiso lisho ukuneliseka nempumelelo nesikhathi simnandi wezothando. 2 Samuel chapter 17:29 and brought honey and cream and sheep and cheese of kind to David and to the people that were with him to eat, for they said the people is hungry and weary and thirsty in the wilderness. Yenza kune provision uNkulunkulu uyaprovide manje khona ukudla okusayo. Number 3 uma uphupha futhi ice cream sithatha njengophawu uma uyithenga ke manje lusho ukuthi uzokwazi ukuzenzela inzuzo uphinde mhlawumbe ube nesikhathi sokuphumula ukuncebeleka ukunethezeka nokuneliseka ngemuva kokusebenza kanzima. Kanti futhi singaphinde sithina futhi uma uphupha ice cream sithatha njengophawu uma uyithenga olungabuye lichazeke ukuthi hayi man kungenzeka uzothola umuntu ozokunikeza uthando akwenza uthokomale futhi uthokoze uphinde ududuzeke ngemuva kokubhekana nesikhathi esibhlungu ngaphambilini. Angenzeka uzothola umuntu oright emva kokuthi ama ex phula inhliziyo bese uthola oright yabo. Number 5 futhi uma uphupha la ice cream sithathe njengophawu ubike uma isincibilika uyiphethe noma uyibona incibilika lusho ukuthi kumele ukukhuleke ngamandla uphinde uthole nesixazululo lesifanele kungenjalo angeke ubuthokozele ubudlelwane bakho ngenxa yeyinkinga noma kubudlelwane bakho kugcine buphelile noma injabulo yobudlelwane bakho igcina ingasekho. Job 20:17 he will not enjoy the streams and the rivers flowing with honey and cream. Yabona onkosi. 6 uma uphupha ice cream ufuna sithi thina uphawu lubi uma umuntu eyidla wena ubukele lungasho ukuthi lo umuntu kungenzeka kumele umqaphele noma ungawathatheli ekhanda amazwi okukhulumayo ngoba ukukhulumisa kamnandi kepha ingaphakathi lakhe limbi. Psalms 55:21 the words of his mouth were smoother than the butter but his heart was hostile. His words were softer than oil yet they were drawn swords. Yabo futhi ke uma uphupha ice cream singathi thina uma ubona ice cream omningi ngokwesintu sengasho nje isidingo sokuthi ke wenze nje iladi yabona
Siyabonga. May God bless you. Akhohlwa ukuthi uzokufanele uyi-channel yakhe endlela kangaka ikusizakeleyo ukuthi uma unesikhathi namanje bese uthi-ke qo ezidlwaneni ngalokho onako wena kule account oyibonayo nje kulama video. Siyabonga. Siwe